uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu aphakeme. Impela uthi umhlabelelo ulithemba lasendulo eselavela obala. Ungcwele uyakhasimula. Amehla latshuza malanga bomlilo. Bayethe uNkulunkulu wethu ongcwele. Let's give God the glory. Sinikeza uNkulunkulu udumo. Simtshela ukuthi akekho njengaye. Akekho thembeke njengaye. Bayethe. Ela bahado kapalia. Silima kapando shadelia. Salimano shata pakaya. We give you glory, uNkulunkulu wenkazimulo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Samkanjalo bazalwane ngenyawo. Can we welcome our father bazalwane umpostoli egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Before we sit down, church, so cela ithandwa zenkosi mhlawumbe siyigcwalisele endaweni ngaphambili oba ngathi abafundisi abakafiki sengisholeza ihlalo more special singene nje sigcwaliseni ukuze kube neorder ngegama lenkosi. Siyabingelela nonke abathandekayo ngegama lenkosi. Amen akuyona we all believers ka 2025 2026 sanibonani ngegama lika Jesu. Amen akuwona wabahlengwa nabantu abathwalwe inkosi unyaka wonke sanibonani ngegama lika Jesu. Amen akuwona walabo abaphunyukile ugibelo waphukile bona baphunyuka sanibonani ngegama lenkosi uJesu. Amen akuwona walaba izitha abezilele iambush sithi ziyaqeda ngabo. Akubona abalabo belele ambush sithi ziyaqeda ngabo kodwa abaphunyuka sanibonani. Ngibekela insali ngegama lika Jesu molweni. Sibikela abantu abangena esibhedlela abaphuma bangena engozini basinda bagula baphila. Ngibikelela abantu namanje kukhona into abaphethe kodwa bakhona la. Abanye basenza ubuhlungu kodwa nabo bakhona. Siyabikelela abantu baphunywe kubathakathi sanibonani. Sanibonani molweni ngegama lika Jesu. Hallelujah. The Lord is so wonderful. Siya ezwini lenkosi manje sanibonani ngegama lenkosi. Sibingelela bonke abahlobo bethu abaqeda ukufika. We can see that you are coming in numbers and uNkulunkulu semsebenzini. We praise God for your life. Nokuthi uNkulunkulu unithwalile kulaba kade bebanjwe izimo zomsebenzi nokunye okubalekile ngempela nenkosi ekwaziyo enza ukuthi bafike namhlanje. May the good God bless you. Siyabonga kakhulu. Bathandekayo siya straight ezwini lenkosi. uNkulunkulu into asenze yona ekseni asikwazi ukuyichaza. Malibonge liphinde dunyise igama lenkosi. Really sikuyi season la inkosi is prepare khona for the last move. What a wonderful balance. Somebody say amen. Impela we are taking over. Somebody say we are taking over. Say it again, we are taking over. Somebody say hallelujah. Yeah, siyathatha bathandeka siyangena siyalidla. Obana abantu abano amen. Ay siyalidla umhlaba siyawudla. La sifika khona siyadominate. Somebody say amen. Abantu bathi khalisa sami isicathulo la ko khalisa ibandla ke isicathulo this time. Ukuthi ibandla lisaphumile kuba khona ungashaya insimbi isonto lingene ukuze icawa libe liqhubeka ngaphambi kathi nikhona nibathandekayo. Kuzokhala isicathulo sika Jesu, kuzokhala isicathulo sika Jesu. Somebody say amen. So bathandekayo, we want to praise God. Sibonga kakhulu ngoBishop ekseni uNkulunkulu umkhulumisa ngendlela eyisimangaliso. Oh, before that one, sibingelela kubazana basibuka ku live streaming. Kunabantu abakhonza nathi, thousands of people abalandela ministry yethu and abakhonza nathi every precious day. Amen. At one time baka basifaka bathi basiyacela umpostoli ukuthi inkonzo ingene ngasekuqaleni usifuna ipraise yakhona, iworship yakhona, sinikela nabo. Banikela nathi abangampela abanye babo. Sinikela nani sithandaza nani. Bathi sicela ningasheshi nokhathu life emva kwezi sifuna leya after prayer. Yabona leya after word, leya move ne atmosphere umthandazo. We want it because asina choice. Sikhonza nani full time. Amen.
sasesicela ukuthi soyiqala part nendawo hayi ngaseqale noba okunye kusuke kungokungaphakathi malibonge igama lenkosi. Kodwa nje uNkulunkulu usemsebenzini. We praise God for them. They are good partners and the followers of our ministry. They are doing so well, praying with us, and we pray for them. Others basindiswe bangabalandeli ministry besindiswe kuyo ku online ministry, and that uNkulunkulu is at work. Abanye they are uNkulunkulu uvula iminyango waba provide, abanye wabaphilisa ifeni, abanye banama testimonies bokuthi impilo yabo spiritually ikhulile through in-ministry ka online, and we praise God. Ngicela abazana basibona online sibashayile izandla kakhulu. They are part of this church. Malibonga liphinde dume segama lenkosi. Mase sikhuthaza ongakwazi ukushesha afike ukuthi akaphuthume engakwazi ukulifica izwi ebebuka egijima ngemoto kodwa ephikelele la physical. Malibonga igama lenkosi. So I want us all to welcome the bishop. This is the great man of God. Oba nabantu abangiphikisile bathandakayo basebengivumela manje uNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu lihlele emlonyeni wakhe. Amen. uNkulunkulu umkhulumisa izinto kwenye level, and ngiyacela bathandakayo ukuthi namanje singa disappoint. Indlela ozwe ngayo ekseni mawube comfortable ngayo ngicela unyuse kancane izinga. Mawukuthi awubanga happy ngiyacela manje zama ngayo yonke imizamo ukuthi ungavumeli lutho likudisturb. Thank you. Ungavumeli lutho likudisturb ukuze uNkulunkulu asebenze. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi bandla lika Kristo wafa wavuka, ngicela sihlanganiseni izandla zethu samukele stage Bishop N.E. Tellers. Come on, share uJesu bathandakayo and welcome the person of the Lord. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele egameni lika Jesu. Ngimfume noJesu mina ngizohlala solo ngimfumeneke uJesu ensukwini mina ke solo namhlanje phakade ngimfumeneke ngimfume noJesu ensukwini ezobuthina ngizohamba naye solo namhlanje phakade ngizohamba naye ngizohamba naye solo namhlanje phakade. Thank you, Lord. Hallelujah. Siyabonga Jesu for insindiso. Thank you for the gift of salvation. Siyakunikeza udumo. Wasenzela umsebenzi engekho umuntu ayengasenzela wona. Nokulimala walinyazwa khona, wathatha indawo yethu. Babothonco lokushawasha khona, ukufa wakufa. Konke kwakumele kwehle phezulu kwethu. Kodwa wathatha indawo yethu yehlazo. Wathatha indawo yethu babothongcwele. Wasipha babotho namandla wonke yakho, babotho namandla wonke. Siyakubonga kakhulu babotho ngcwele lithi izwi lakho wasipha umuso ongakhulumekiyo. Thank you for salvation. Akubanga ukuhlangana phakathi kwethu, akubanga umsebenzi wethu, kodwa kwaba umsebenzi wakho
womusa elithi izwi lakho ukhetha izinto eziphansi uma ufuna ukujabhisa izinto eziphezulu lithi ukhetha izinto ezingelutho uma ufuna ukujabhisa izinto eziwutho ukhetha babothona amandla wonke izinto ezidelelekile uma ufuna ukujabhisa izinto ezihloniphekileyo sikunikeza kudumo babothongcwele egameni lika Jesu babothona amandla for salvation lize lithi izwi lakho lokhu kufihlile kwabahlakaniphile you decided ukumbulela thina babothongcwele njengabantwana thank you for the revelation of salvation siyabonga babothongcwele wasipha isipho esikhulu ukusindisa olakeni ukusindisa ekulahlweni ukusindisa babothongcwele egameni lika Jesu Kristu namhlanje simile inkosi kule ndawo sizothi siyabonga kakhulu Jesu wethu siyabonga futhi siyakhonza sikhonzela khona lokho sizikhonze zakho ngenxa yomsebenzi owasenzela wona thatha udumo babothongcwele in Jesus mighty name amen. Angiphinde ngidlulise ukubingelela okukhulu kumpostoli nomama egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke the leaders the visionary of this great movement amen hallelujah this is one of the great movement kakhulu uNkulunkulu asivusele yona in our time akuyona into esiza kuyo ngoba sizoshumayela it's like isikhathi esisuke sonke sisiphiphile ukuthi ngeke singakwazi it's time of a recharge it's time of a recharge unyaka unezinto eziningi kakhulu but lesi sikhathi nje uNkulunkulu wakho ngibula thina ngaso ngoba mawubuka unyaka usuku umude then December wukho futhi fanele uqale phansi futhi ngamandla ngoJanuary ezelido ungazi ukuthi asuke sesizukuphi ngokusheshsha but this time iNkulunkulu usikhumbulile ngayo sikhona kodwa abazalwane I won't be long angibingelela zonke inceke zikaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu ekhona phakathi kwethu egameni lika Jesu mfundisi umbuyazi nomama mfundisi uGumede nomama bonke abafundisi abakhona egameni lika Jesu men and women of God abakhona phakathi kwethu osisi obhuti abantwana abancane in Jesus name amen. I won't be long bazalwane uma sithola ithuba lokushumayela kakhulu sisuke sidlulisa into ediscoverile manje umuntu yini ukushumayela ukudlulisa into othe nawe uthi uyayidlela wathuka usuhlangana nayo ngihlangane nenye into umpostoli I want to share yokuthi sisaye ekuhlulelweni ngase ngibone inhlobo ezu3 zama judgment I want to share this mase siyathandaza kunento esaya kuyo all of us ebizwa kuthiwa ukuhlulela ke akekho ozophunyuka because ukwazi ukuphunyuka kwi-judgment uma engekho umuntu ongaphezulu kwakho but uma kukho umuntu ongaphezulu kwakho lento yokuhlulelwa usuzobhekana nayo in one way or another ngoba ufana u-account kumuntu ophezulu kwakho so sonke onendaba nongenendaba okholwayo ongakholwa sisabheke kulento ebizwa ngokuthiwa i-judgment amen but I've discovered bazalwane ukuthi kuneyinhlobo ezihlukene I won't say levels I will say types kuneyinhlobo ezihlukene zokwehlulelwa engifisa siyibheke ngiyazi ukuthi siyazazi ukuthi wesikhathi uSicobeke simbulele sikhulume yodwa ngalelo langa but ngithukile uma ngibuka ukuthi hayibo kuneyinhlobo enje ezinye siyakuzo sonke ezinye kuyabathile kulezo inhlobo lezo zokwehlulelwa amen ngiyafisa ukufundelwa mhlambe manje ngiyafisa uzongifundela kuba umuntu nje uzongifundela eyokuqala ile sijwayele eku 2 Corinthians chapter 5 verse number 10 that's the first type sishumela ngayo kakhulu ematendeni sagijima ngayo kakhulu emvuselelweni noma ngahlala phansi no problem just read for me that is the first type 2 Corinthians chapter 5 verse 10 yeah
ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo leyo qala ifa kusonke ezingishilo ngathi uzobona mase sifunda amanye kunamanye uthothi abanye bazovele bephume discharge bengangeni kodwa lolu hlobo lolu elethu sonke usonke usho sonke abakhulu abancane abanendaba abangenendaba thina sonke liyoqala ngizoyiveza ukuthi yona ihlulelani yebo ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu yes ukuze yilowo nalowo amukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni lena idila nje nokuthi wenzeni emzimbeni the first type of judgment eyemzimba into edala ukuthi kube nosonke ingoba akekho uthi ngaphila kodwa umzimba ngenawo ngiyacela nisondele bazalwane I want to share this leyo qala eyethu sonke usuyabona ukuthi uma le idila iyobe idila nemsebenzi esiyenze sisese mzimbeni so ongakholwa unomzimba okholwayo unomzimba noma ubani unomzimba so the first judgment is ne judgment esobe sibhekane nayo noma sibiziwe sigcotshiwe leni idila nje ukuthi wenzeni emzimbeni awuliqede sisileli verse simukele yebo sikwenze sesemzimbeni ukuze ilona lo amukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni yebo noma okuhle noma okubi lena nje iyobe ithi no surprises ungaqageli lokho okwenzile kusesemzimbeni uzohlulelwa ngakho mhlamba ngishayina statement esosheshe sikusize la the statement sale judgment sithi umzimba kiwo wethu iproperty kaNkulunkulu umzimba ngiyanicela so noma uphi umuntu wenza isenze sihle umuphe ngeproperty yomuntu noma uthuka umuntu umthuke ngeproperty yomuntu so le judgment yobithi noma kuhle noma kubi kodwa owami lo mzimba akekho umuntu ongathi unomzimba uNkulunkulu ifounder icreator the maker yalento owaguqa wayikhandela yona hayi bazalwane so le judgment yoqala it's a judgment yomuntu kaNkulunkulu ethi ngakutshela iproperty yami for 60 years abanye for 30 years abanye for 70 years wenzeni ngayo oh Jesus lolu hlobo loqala le judgment alikayi kwamanye ama class sisekwi class lomzimba iklasi lomzimba wasiza abani ngoba umsizi usemzimbeni there is a judgment for that wabulala walimaza abani ngoba wasebenzisa iproperty yami the first type of judgment is judgment of our bodies bala sengizothandaza ngempela ngoba ngiyawanema sengizothandaza ngempela usala ngempela ngiyawamema ngiyawanema eyoqala ijudgment yomzimba sesele thungu suke phambi kwenu eyoqala nje uhlobo lwayo elemzimba yobe ingakangeni ukuthi wawubiziwe unjani mhlawumbe khona uhlobo loyalapha leni nje elokuthi wawunomzimba wenzani ngawo hayi noma kuhle noma ijudgment izothi noma wenzeni we have to judge you ngoba wasebenzisa into ongayona yakho noma kuhle noma kubi it's a judgment of our bodies oh hallelujah it's a judgment of our bodies oh hallelujah so lena sobe sime hawu kodwa Nkosi yami why ngisheshe ngifika sobe sime namakhoso omhlaba ngoba noma ngabe unkosi soke nso kodwa ngoba unomzimba uyobeme nami
noma ngabe uNkulunkulu bani ikhehla elithize likhonzwa abantu engafuni ukulisho ngoba amen akukho nalelo khehla ngoba linomzimba sobe sime nalo ngalelo langa le judgment nomathi umprofeti ubani eguqela beze ezihambe phezulu kwabantu bethi wangena ubaba ngoba ubaba shande khaza unomzimba leyo qala sobe sime naye. Nogadwayo ongakwazi ukusondela kuyo namabodyguard ngalena namabodyguard azobe kulayini engasagadile ubaba nawe amele ukuthi uthini wena mnikazi womzimba. It's a serious type of judgment. Kusale thuba bazalwane siqhatha ngempela eyoqala eyomzimba. Lesibili ngeke ngihlale kuyo ngoba yabathile. Hebrews 13 sis. Cishe ngozitshumele emfishane ukudlula zonke engangazenza. I'm just here to present 3 judgments. Eyoqala womzimba. Fundi 17 sizwele yesibili. Ayi bafethu kodwa. Lalelana baniholayo. Lalelana baniholayo. Ungakhohlwa ngiya kwi-judgment kulalele nje lokho akushoyo. Mina ngizokutshela ukuthi ngiyaphi. Lalelana baniholayo qhubeka. Nibathobele baniholayo qhubeka. Ngokuba balinda imphefumulo yenu. Sesitshenwa ukuthi babhizi bangama security. Bangama bodyguard emphefumulo yenu. Amen awukho lana kanti angifuni ukuhlala kodwa ngathi ngigcina ngihlalisa. Ukuthi phela moyinikele ebandleni usuke uzothi I charge you ngiyaqasha isoli yami today ayigade uwe. Umusuku ngathi namhlanje ngikhulume nabantu angazi abantu sengicasha bomzimba abangenamfundisi ngisho ameni umncane. Le verse ithi balalelena abaniholayo. Selithi balinde imphefumulo yenu. Shuthi wena ugade lutho okuthinta isoli yakhe awunendaba nakho khona umuntu owamcharge ukuthi baba manje ubaba umfundisi wami wawuthi gada umphefumulo wami. Zwana ke qhubeka njengabaza kulandiswa ngayo. Njengabazojudgwa belandiswe ngayo. The second judgment is judgment of souls. Engabuzwa wonke umuntu kujudge abafundisi. Ngiyanicela nisondele bazalwane. Ngiyacela nisondele. Lena yesibili umzalwane ngeke uye kuyona. Kobe kuma abafundisi ngiyacela amen. Leyo kufundisi idlula ukuhlala osikosofa enkonzweni. Idlula ukuthi nami njengoba umfundisi useqalwe ngami ukubingelelwa. Isenenyaka la khona imphefumulo yabantu akade bephansi kwakho. Uyazwa ngoba kuthiwa landa shuthi give details, give account chaza ezebe njena. Ngiyacela bana nisondele. Ngiyacela nisondele. Le judgment yesibili a man of God. Eyamadoda kaNkulunkulu. Yokuthi shuthi le verse ithi umuntu okholwayo onebandla local church unenhlanhla yokuthi akabuzwa ngomphefumulo wakhe. Wazisiza mhla ejoyini local church. Ngiyezwa nisalile. Mhla ejoyini local church ethi sekusekhaya la eHoly City. Wayethi ngalelo langa ngicela ukubuzwa ngomzimba kuphela. Kodwa indaba ethinta umphefumulo wami. Noma ngiyesogweni kochaza wena. Noma ngiyezulwini kochaza wena.
Oh, yingakho ayikho into egulisa umfundisi njengekholo lilove enkonzweni. Awuguliswa ukuthi yena akekho, uguliswa ukuthi lesisole ezobuzwa mina kayilethanga. Bangamane banganikeli kahle kodwa begwala enkonzweni. Uma ubona bengena uma umfundisi uzwa inhliziyo isika ngoba ngithola ithuba lokuzolungisa lento ngobuzwayo. So lento yomuntu oweqisa ama-Sunday ethikithi ethi hayi ngizobuya ngibone unginika ingxaki mina ngoba lo mphefumulo lo angawuletha ulethe kanye ngenyanga yimi ofane ngichaze ngawo kuthi ake ngimemeze ngithi umoya wokulova enkonzweni sengathi ye 2026 inkosi ngasilapha kuyo. Woza ngolesithathu, woza ngolesihlanu, woza amahomse. Uma ubiziwe thani nami ngiyeza. Ngingamane ngibanjwe ukugula kodwa ngeke ngihlale phansi. Hayi ngoba ngithanda ukuya, inkinga lo mphefumulo fanele uye. Ngoba kucishe kuba ukugebengana ukuthi uzoyinikela kimi kodwa ufuni ngikholisise umphefumulo wakho. Kanti wawuthini ujoyina? Awubi sebandleni for ungcwatshwa. Sini business letha khona ungcwaba. Ngahlala umuntu ngingamngcwabi kodwa ngingene ezulwini. Imiss call. Ngenzeka ngingeze emngcwabeni wekholwa lami kodwa ngingene ezulwini. Into ngobe ngibuzwa kahle yona. Yilo moya, yilo mphefumulo lo. So amakholwa afuna sithembeke kuma service emzimba. Hayi baba uyile ngigula. Uzile ngcwatshwa. Yonke into yomzimba labalekile. Yothi ngithemba sawuzani 7 days. Nginesizathu why nginibize ku 7 days ophuthumayo. Ukubiza abantu entweni engekho kuye plan yebandla. Kanti wena mnikazi ogada basana umfundisi une navigator akwazi ukusenza ukuthi labantu bangaphi ingaphi imphefumulo ubezwa bengekho uzwa bengekho ukuthi sengathi ngaze sibe ne soul winning indoors sengathi ngaze sibe nokuthi ake ngifa u 3 days fasting wena ujazi fasting nje kanti no lo gada imphefumulo. Now one of umzalo onginikeza iheadache yikho elingawayihloniphi inkonzo zalapha khonza khona. No amen ungekho uyikho eliphathisa ikhanda ngoba whatever that I teach, whatever ngithi akwenziwe mina ngiyazi kwenzani kwisoul. Ngenzeka nenize 7 days ningaboni lutho kodwa mina ngiyazi kwisoul ikhona ishift eyenzekile. The second judgment eyama leaders elithi asibahlonipha ngikho ekuhlonipheni namhlanje. Lithi asibathobela ngikho lapho. Lithi balinde imphefumulo ngikho lapho ngoba kube ngikwisemina ngabe sigxila kakhulu ukuthi wemfundisi ingozi usawusazi status sama souls abantu bakho. You must know status ukuthi bangakephi. Ngoba nje ubuthi ulinde imphefumulo usho kufanele ukuthi ubabone ngamehlo ukuze wazi banjani imphefumulo umoya. It's a serious business webafethu. Ukuthi angifuni ukungena la ekutheni uyeke ngithusa umuntu onomfundisi egxeke appreciation. Usivele amen awukho angifuni futhi ukungena lapho. Ukuthi abaziyo bayazi kahle kubongwani. Lo muntu ukuthi uMonday ubuzwa ukuthi ayingeke sengathi nginento engekho kahle. Ezinye uzilo ngomthandazo wedwa.
bona belele uzilwe okuza kwimphefumulo yabo. Uthi uyilwile ezinye kufanele wenze inkonzo ongayiplanile. Ukuze nje imphefumulo yabo iphile sizolala. Now. Okay. Ngithukile. Get this statement. Ukuthi mfundisi umbuyazi sizophunyuka njengabafundisi. Ivini kwamanye amakholwe ethu ayolahlwa. Uma ngoba izulu liyarekhoda. Ngeke sirekhoda enkonzweni sihlulwe izulu lihlulwe yithi. Izulu linayo yonke isande wakwayihamba. Angazi ngithuleleni kodwa enkonzweni angeke izulu lihlulwe amabandla. Sine inkonzo sirekhodi nezulu. Lazi ngisho intshumelo esengiyikhohliwe engizimile. Ngophunyuka uma kuhlehla kuma record. Kubonakala ngikhuzinto wena ekulahlile yakise sihogweni. Mase kuthiwa well done servant of God. Kushiwo kodwa umuntu ulahliwe. Ngicela ukuyiphinda le. Akusho usolahlwa uma kulahlwa nina. La kuthiwa sizolanda ngemphefumulo. Shuthi kobukwa yini eyenza lo muntu ezeyolahlwa. Utheni wena? Idlala ifilimu vele ingene intshuma yena. Ukhuza idlozi kanti umuntu bekhonza engaphumile emadlozini. Kuvela kuthiwa servant of God well done. Ugade kahle besho umuntu ebheke esihogweni. Uma uke wa-address into umfundisi uyiqedile indima yakho. Noma abantu bengayibambanga. Uma uke wayi-address. Ngicela ukuyithatha kuyise higher grade. I-lower grade ithi uma kudlalwa into iyabonakala mina ngoba sengiphunyukile. But i-higher grade mpostoli uma kudlalwa into ngayikhuluma wena walova iphutha libanga kimi ngoba savumelana sila ikhasi yakhonza ngo10 ngesonto. So wena uyolahlelwa nezinto ezakhulunywa wangazizwa zibe zikhulunywe esontweni lakho ngesikhathi afaka ufike ngaso. Hayi ngizonilinda bazayo ngizonilinda. Le judgment emphefumulo icritical. Ngoba nezinto yabo fanele uyayihlupha uma uyikholwa kade ubambekile. Utheni ubaba? Kushwelweni. Ngiphena amavesi, ngiphena ividiyo. Ngoba nawe ubaliwe. Uma sekuhlulela abantu baleyanto nawe. Angiyikhulumanga kwi movement. Ngiyikhuluma ekhaya. Uwena ongabanga ngabikho ekhaya. Yazi ngicabanga ukuthi amen awukho kubazana ngale judgment akuyona yabo. Othi makhana ngazi umfundisi wasuthula kangaka. Umfundisi nawe. Ngithi ngilinda amen. Kubaza ngoba phela le ithinda le leaders. Hlamba onakile uhlezi ku pastor soke so noma upope soke so la ithuze kwakho. Kwase kuthuleka kangaka. That is a second type of judgment. Judgment of souls. Ay thina sonke kodwa abasiholayo yibo abazolanda. Sengibheke kuyogcina sesiyathathesa. The second type eyemphefumulo. Sure. Hallelujah. Hey. Yazo makuthulekile uzusho into athi ungafuna ukisho.
You know, uma useyingane umfundisi, useyingane enkosini. Have bekukhuba abantu abakushiyayo. Kodwa the more ukhula wazi lesi scripture. Uvule uthi ubani wanginciphisela abantu engobuzwa bo. Aningizwanga. Awungizwanga. Uma useyingane kuhamba umuntu uzungadlisha ukudla ntambama. Kuyagulisa, ayikho egulisa nje okushiya umzalwane. Kugulise, but the more you understand this. Futhi uyasiza lo valisayo, uyahlupha lo vele enyamalala kanti useSamuel ngapha akavalelisile. Awuzazi noma uyamhola noma umholi. Yezami noni yangisolisa basathi angazi kwenzakala. Kanti uma uyikhola nje ayibe clean into yakho. Uma sengilana no bengivakashile kodwa ngisavakashile. Ngicela ungena lapha ekhaya. Abaza ngalena nangalena ngihambile. Alikho icala usembusweni. Musu uba in between. Angikhulumeli ukuthi uzongcwatshwa ubani. Ngikhulumela ukuthi ubani ozobuza umphefumulo wakho. Ngoba inkinga nami ngiyitshela ikhona into ogada umphefumulo wakho. Kumina uzela intshumayelo nje. Khona abantu abasithandela intshumayelo kodwa esingabona obaba. Bathatha isemo nje kuphela kodwa sihlangene ana covenant. Fanele ngazi awusele uhlobo lentshumayelo. Kodwa sulabo engibagadile. La ihlangene uthi fanele ngisheshe ngazi izinto zami ngicacise ukuze ngingabanga isidumbu sami. No, ubungane lokho asikhulumi ngesidumbu la. Asikhulumi ngesidumbu la. Thina uma sifika kubangwa siyakwazi ukhoxa sithi hayi mfundisi siqhubeka ngizo attenda nje angizele ngize ngoba ngiyamazi asinendaba sinokungcwaba umuntu into enkulu ile ungamazi umuntu uthi mangimthandazela nalo nigunya phezulu kwempilo yakhe nguba ungiphile ni voice ngiyakwazi ukukhuza imimoya ehubha umphefumulo wakhe. Second judgment, the judgment of souls. Can we say amen? Singene we last judgment mase siyathandaza. Hlamba ngamupho wakhe ngakho high futhi makhala right kodwa okay use right kodwa. Uyobona umuntu ufreeze kanti umuntu sequlekile nje sethule sequlekile enkonzweni. The last judgment is a critical judgment. Engizocela siyinake very serious kakhulu because we are believers. Futhi sise kwi conference. Uzofunda sis kuzoba second boqala chapter 3. Ungakafundi let me explain it early. Because angifuni khona ufunda iverse elilodwa ngamasibomu. I judgment yesithathu. It's a judgment of works. Kube kujudge imisebenzi ukuthi ngashumayela ngaweshipha ngabeka itende nganikela angeke uphiwe umqhele ungakajudgewa umsebenzi wakho. Ngiyanicela nisondele ngikuvezele lokho namhlanje ngoba uzomanga ngathi kunabantu abasebenzile kodwa bazoluza umqhele uma sekujudge kuthiwa usebenzanga kahle. Ngiyanicela nisondele esazofunda ngiyanicela nisondele i-judgment yesithathu eyemsebenzi awumpostoli umbuyazi wamisa i-believers convention iminyaka emingaka before yethola umqhele there is a judgment. Ngicela nisondele yabo uyisebenza enkonzweni ngicela uyibambe le makhonto yenzayo nje ngicela uyibambe le ngoba angifuni uluze umqhele kanti wenzile ngoba ngeke sithi sifika sibe siphiwa so well done mfethu kune judgment yakhona ngiyacela nisondele. Funda ke sis verse number 10 chapter 3 1 Corinthians chapter 3 verse number 10 verse 10. Ngokomusa kaNkulunkulu enguphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo. Ngokomusa kaNkulunkulu enguphiweyo njengenyanga ehlakaniphileyo yokwakha uthi ngabeka isisekelo.
Beka sis. Omunye wakha phezukwaso. Ngicela ningalilahle le gama ethi ngokomusa ngoba ngizolikhuluma kafishane umpostoli ukuthi kunabantu othothi basebenza kahle abantu ama gifts basebenzisa izinkulu kanti baneshwa okwenza endaweni engena Jesu isisekelo. Kanti noma yini yakhe ifoundation ingekho izoyilimali. uPaul before address lento uthi ngokomusa ngabekela isisekelo ngaphiwa isisekelo. Now one of the things engiphathisa inhliziyo ekhlungu ukuthi abantu abakhonza emabandleni amanga ave benza ubest mabenza imisebenzi yabo kanti bakhandela phezulu kwenhlabathi. Thina esenza phezulu kwesisekelo esiright masenza siyenza nje. Ayikho lesifuna ukuyenza ibe equality. Angazi ngithuleleni kodwa abazalwane ngicela ukuyiphinda le. Abekho abantu abaseva bekhonze njengabantu abakhonza amaculture into engekho. Kanti balahlekelwe umusa. Ngifuna ukuchaza lo musa. Balahlekelwe umusa okwenza kahle kodwa isisekelo singekho. Kodwa kukhona abathola umusa etendeni kwathiwa nangu uJesu. Umuntu wathola isisekelo. Kodwa mase senkonzweni akafuna ukwenza, bayenza uyenza nje. Mayenza nje wenza nje. Kodwa unesisekelo. Angazi nikuphi ngicela nisondele baza sengizothandaza. It's grace ukuthi noma yini engiyenza kodwa ngiyenza phezulu kwefoundation. Akuthina sonke sishumayela abanye bayashumayela beminye imibuso kuhluka isisekelo. Akithi sonke sinikela senza izinto kuhluka isisekelo. uPaul may addressa lento ye judgment yemsebenzi uqala ethi ngokomusa. Kuveza ukuthi noma yini ongayenza fanele uyenze full force. Uyenze ngamandla onke ngoba yikho ozoyenza uyiluse. Ngoba uma ifoundation is strong noma yini eyakhiwe izoma. Funda ke sisi ngokomusa yebo. SakaNkulunkulu engiphiweyo. Yebo. Njengenyanga yokwakhe ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo. Yebo. Omunye wakha phezukwaso. Yebo. Kepha akube yilona lowo aqaphela ukuthi wakha kanjani. Aba ube nikhona ngabe ngiyawuchaza uyaqaphela. Lo yaqaphela uchaza ukuthi ungathi uthola ifoundation right. Kodwa vele wakhe. Ngeke wakhe umkhukhu phezulu kwefoundation yamamiliyoni ebizayo. Une foundation engama ngisho kufika ozamcolo kume noma ikhukhula kodwa wena vele usuku wakhe nje noma ngani. Siphiwe ifoundation kodwa abakhayo mabaqaphele. Siphiwe quality ye foundation. Qhubeka sisi. Ukuba akakho ongabeka esinye isisekelo. Usethi kuJesu uPaul akekho ongabeka esinye isisekelo. Kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Jesus is foundation. Jesus is our foundation. Isisekelo sethu Jesu. Qhubeka sisi. Kepha uma umuntu akha phezulu. Ngiyacela nivule indlebe zikamoya zonke nisondele bazonento efanele siyibone. Kepha umuntu makha yebo. Kepha uma umuntu akha phezulu kwaleso sisekelo ngegolide. Abanye mabakha bavele bebuka isisekelo. Bethi ngeke igolide ofanele ngakhe lalo la. Mabekhetha imaterial. Bathi ngeke ngakhe noma ngani. Thatha igolide. Qhubeka sisi. Nesiliva. Abanye bethi ngithatha isiliva. Namatshe anenani. Abanye amatshe anenani. Nemithi. Abanye vele bothatha imithi nje ihlahla. Notshani. Abanye baloko kugcina sisi. Nenhlanga. Abanye inhlanga baloko kugcina sisi. Bazale imaterial le. Yo njengoba ngishumayela la ngiyakha. Njengoba ngishumayela la. Kodwa ngabe ngakhe ngotshanini. Ukuthi vele ngahlalisa nje intshumayelo nyathi hayi ukuze ephinde umpostoli enginike ithuba angihlalise le intshumayelo. Yebo ngakhile kodwa imaterial yami utshani. Lana kuzocheckwa ama motives injongo oba nazo njalo mawakha. Injongo iyona edetermine uhlobo lematerial. Injongo yebo. Umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obani. Bazalwane osani. Usethi uPaul njengamanje bonke abantu sibabona phambili asiyazi kodwa uhlobo lomsebenzi.
usethi kodwa isazovela obala usho ukuthini usho ukuthi uhlobo uthi umuntu wakhe engana siboni manje njengamanje nabantu esibaguqelayo sisawu man of God woman of God kanti wakhe ngotshani inkinga kwakabonakali manje ozani basalwane sisibani sime ngaye ebandleni kanti lutho umuntu wakha ngotshani kudingeka le judgment esiya kuyo le kuthiwa ke umsebenzi womuntu ovela obala mase shinto ethile lapho ngezansi ethi ngokuba usuku liyakudala oh sisebenza iminyaka kodwa lulodwa usuku oluzodala uhlobo omunye uthi ngisengisebenze 20 years omunye 30 years kade ngangisebenza yebo usebenza iminyaka kodwa khona usuku olungafani nezinye izinsuku la okobe kuvela uhlobo lokuthi wakhe ngani bazali ngiyacela nisondele yebo lokhu kwambulwa ngomlilo okay le judgment kobe kusetshenziswa umlilo ozoveza equality nobuhlobo ngeke kubuze umfundisi wakho ngeke kubukwa amavideo ukuthi bangaka abachazeka mhla ushumayela uhlabelela wenzani akeke kucheck ukuthi bangaka amen owuthola kodwa kofakwa emlilweni kuba umlilo oveza uhlobo ngiyacela ngisho sengizothandaza kwangampela futhi yonke into wayenza iyofakwa emlilweni le judgment yemsebenzi yonke into wathenga ipulpit wedwa mhlawumbe ulithengele ufuna ukubukwa before uthola umqhele wepulpit kofakwa emlilweni imotive inhliziyo khona isimanga sokwenzeka ngaleli langa qhubeka nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani umlilo ozoveza uhlobo ukuthi umsebenzi walona nalo unjani akuyokucheck iaudience akuyokucheck uthandwa abangaki utrende kangakanani coach kokhuluma umlilo uthi umlilo pass umlilo uthi fail kokhuluma umlilo ule judgment le judgment ithi ayihluke ngoba kodwa umlilo veza uhlobo utshani yini itshe yini lena igolide yini buka isimanga esokwenzeka umlilo uqobo uyakuvivinya lokho manje uthi umlilo uzowuvivinya shothi umlilo uyoba nesikhathi wena mnikazi ungekho umsebenzi kukhatha umlilo nomsebenzi wakho umlilo uvivinye ngamagama uyokhishwa wena likhishwa ibandla lakho kufaka umsebenzi wakho twamlilo vivinya lo msebenzi yebo bekumiwe ngaye yenza kahle hamba imizi yabantu enza ama home sale hamba ke sivivinye qha test the quality qhubeka sizinto zokuthusa la uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi manje nginathi into engithanda shothi uma kade qhatha umlilo nomsebenzi wakho uma ukwazile umsebenzi ukuma ngoba eminye iwutshani iyothi ngena nje enye izinkuni iyothi ngena kothatha isikhathi kobe ngajakiwe kodwa awuhlali umsebenzi emlilweni ukuthi umlilo umsebenzi uyasurvive hayi ngoba ngenzeka ukhuna lisheshe ukusha njengotshani utshani kuyashesha mhlambe sokhohliseka sithi igolide kanti ukhuni ukuthi ukhuna lisheshe ukuphela asesuyeke siwuqhathe nomlilo behlale uma kusa umini kokwenzakalani uyakwamukela umvuzo kobe sekuthiwa ke siyabonga wasebenza sekushiwo ngoba umsebenzi usurvive umlilo
Lenje yokuthola imqhele yani. Inale judgment iqala. Umsebenzi womuntu. Umlilo. Umumile. Nanku umqhele. Kwathi angibuze. Uyosurvive umsebenzi wakhe emlilweni. Mhlawumbe ukuze sibe ku same page, ngizosheshe ngichaze lo mlilo. Yes, back ngisafunda le verse. I thought impostoli kuzobasha umlilo. Uma sekufaka imisebenzi yabantu emlilweni. Ngaze ngafunda amaHebrew 12 uverse 29. Othi mina ngumlilo oqothulayo kusho uNkulunkulu. Shusa kho umlilo azowubasa. Umsebenzi uzofaka kuye. Kuba ukuthi umsebenzi uyakwazi ukuhlala kuye. Hayi bazalwane. Uyofaka kuye ukuthi akho umlilo obubasi uye. Wenza ukuthi ngabe kwakusuka kimi mina ulethe ufake kimi. Uma uzokwazi ukuma kimi. Eminye kwakusuka engqondweni. Akunye kwakusuka ku jealous. Ngoba iningi izinto ezenziwe embusweni out of jealousy. Sinhle sona kodwa emotive ujealous ukuze kufe bana ngivule la. Ukuze kulimala lokho bana ngivule la. Futhi kunemali mina. Ube muhle umsebenzi isa inkosi ivusile ubani. Ithi inkosi asasobona ngejudgment. Mhlase ngufaka kimi. Uyofaka kuye. Uma umile kuye. Kube sethiwa nanku umqhele. Funda sisi ngoba eminye ngekimi. Uma umsebenzi womuntu usha, Eminye iyosha. Indoda sigibela amabhanoyi. Yamako yonke indawo yamako TV ko redo kanti yonke leyo nto othi mayingena emlilweni buka kokwenzakalani uyakulahlekelwa yiwo. ngoba sengathi akazenze lutho angazi wameni uphi manje uyolahlekelwa uyo kusho vele ebe ngathi wavela wasindiswa wafa ngalelo langa kanti umuntu wasindiswa wasebenza inkinga indlela asebenze ngayo ukhande ngotshani kade ngalala umuntu wenkosi omunye wayilala ematendeni omunye ehlupheka edla noma yini omunye egeza kabi omunye lala epintshekile kanti imotive sayonke dayenza was bad masulahlekelwa yiwo qhubeka uzweke kokwenzakalani ngaye Kepha yena uqobo uyakusindisa. wena uzongena ezulwini ngoba le judgment akuyona eyakho kujudge umsebenzi kuphela nje ungena ezulwini njengomuntu ongakazenze hayi ngoluza wonke umsebenzi oke ngwenzile as-pastor bani ezimvangeli bani ezimpostoli bani ezibishop bani ngivele ngene nje njengomuntu owasinda sengiselele sesaphenduka esiphambanweni kwathiwa khona namhlanje ngoba nawe wafa khona lapho wangabeka tende wangabeka lutho usezulwini kodwa umqhela awukho wena ke cabanga upetrol ongaka cabanga imali engaka cabanga ikhathe engaka cabanga ungalala ongaka kanti ukwenza ngenhliziyo engenankulunkulu ungenze lutho embusweni ucomplaina ungenze lutho embusweni ngenhliziyo kuba umuntu uphaqa ngoba kulimaza equality baba umpostoli uyazi ubaba omdala uyazi ukuthi ukuhamba ushumayela udrive indleleni uthi uyaphumba eXhawule bethi inkosi kubusise bangakhiphisha isente
Kwesikhathi mabekhipha into eneli toll gate engafaki ngisho petrol. Ngaze ngayikhuluma kumkami lento ngayifaka. Ngalokuthi ucomplain elimvilophu. So siluza umqhele waleyo ntshumayelo. Aningizwanga. Uphuma ujabule enhlizweni. Mafana ufonela ingane zakho ifoni, mafana ulandele ukhiphe kokwakho ukukhiphe uhambe uye endlini. Awucomplaineli into yenzela umbuso. Ngoba kushuthi bengoshumayela amahala ngoba iyosha yonke leyo nto. Amagama ukuthi bengihambela amahala wakhulumi. Ha! Evule wonke ubhebe enkosini umuntu ngavela ngahamba nje ngadrive ngaka ngihambela amahala ubonze amahala adala umlomo wakho. Awekho amahala kulombuso. Anengizwana. Lo mbuso noma unganganconywa umuntu unganganikwa umuntu kodwa umnikazi womsebenzi urecorda yonke into yenzile futhi uyawakhokha ama bills. Kanti ulimi lakho ne attitude uma uqeda ukwenza into noma unganganconywa ungaluzi ifocus ngoba iattitude iyona eshintsha igolide lebo tshani. Ingxaki enkulu ebandla esinayo i-attitude. Umuntu uyenza kodwa uyacomplain. Uyenza utshena izingane zakho ukuthi ayisedlalwa ngami lana. Complain uma wenza isitokofela sasendaweni, uma wenza lo mbuso ungacomplain nangebhadi noma sekudlalwa ngawe. Don't complain. Ngoba kusizana ukwenza kushe ulahlekelwe yikho because of attitude. So ngifisa sithandaze. There are 3 judgments. Let's make close. First judgment, judgment yamzimba. Second judgment yama souls. Engathinti kodwa abazalwane bonke. Ithinta abaholayo. The third judgment wonke umuntu okwenza into ethile embusweni. Yokuthi njengoba ulokhu usebenza nje usebenzela amahala. Wangena ekomithini ngonyaka othile wenzani usazowuthola umqhele kodwa before umqhele kofakwa emlilweni. Yazi lento ngikhuluma bazalwane ngathi usithi uyikhuluma ngamasibomu ukuthi ushintshe ingqondo before uJanuary ungaphindi uwestorm unyaka ngokwenza into ezosha. Change your attitude. Noma yini yenza ubest. Yenza igolide. Yenza ngegolide. La ma. As pastors iviki lithi maliqala kuba mnandanyana nje kuba ngiyaphumula Monday lithi malinyuka uyaqala ube uncomfortable. Angabe ngothini ngesonto. Abazi abantu. Thothi ubuka iTV ihlezi nezingane zakho kodwa sekukhona lento le. Uncomfortable. Kwesikhathi uma umfundisi uzufise ngomgqibelo ungamenya ndawo. Ngoba sobe sengathi lonke lela lisuku lingalungisa amakhono ade ungaqoqile. Ngoba you want to give your best. Want to give your best. Awukho best okhisho umfundisi njengo best awukhiphe ebandleni lakhe. Cela unihlebela. Noma umfundisi angagijima ehamba ungabi nomona. Ngoba laba ya i-invitation labo babizelwe. I-assignment yakhe la. Ayikho into akafuna ukuyikhuluma engayiminishi. Futhi akayikhulumeli uamen kubantwana bakhe. Uyikhulumela impact. Uyayithulula. Laba usuhambe kubona bahlanyiswa into encane oyikhipha leso sikhathi. Uthi laba sebejwayele konke izinto itafu. Kanti abazi ukuthi asenzeli nje bona. Sengenzela umqhele wami. Usungasenzela abazalwane. Suwenzela ukuthi nje mangifika
awume lo msebenzi emlilweni ukuze ngiuthole umqhele. Ingakho ngaso sowenzakaleni. We don't know. Uzindoda ima phambi kwabantu izangisazi ngontshenana nizwa nina nizwa ngeke hayi ngaso sowenzakaleni. Uma ubiziwe noma bangangezwa uyakukhohlwa mase ume phambi kwabo. Ungakhuluma i-hour 2 hours awu daily ayikho audience emnandi kumfundi njengebandla lakhe. Ngiyezwa ngikhuluma ama surprise. Ayikho i-audience emnandi ukudlula abantu bakhe. Three judgments. Judgment of the body, judgment of the soul, judgment of works. Asime ngenyawo zethu. uJesu uyabuya. Jesu uyabuya. Libuya iliba lethu obulungele na ulungele na Jesu uyabuya yebo Hallelujah. Oh, your bulu. I guess we just say, oh, Jesus. Oh, my dwelling. Jesus. Hallelujah. Oh, Yahweh. Oh, Lord. Hallelujah. I guess it's your go cleaner. Let's make this prayer. We are praying, church. Into engikholekelayo eyokuthi namhlanje siphume nento ethi ngisize Nkosi konke engikwenzayo ngikhumbule ngisazokubuzwa ngakho konke engikwenza emzimbeni ngisize into engiyithandazela yenye ukuthi as the servants of God Inkosi ayisiphi inhliziyo yokulusa umhlambi wakhe esiphi inhliziyo esivuselele kube ngathi siqala namuhla esi-revive noma kade ulinyaziwe kodwa ekupha another heart ekupha another heart ekupha another passion to give your best to give your all ukuze ungalahlekelwe umqhele wakho namhlanje ngiyathandaza Inkosi akishintshe our motives thina isebenzi zasembusweni ingabikho into esingayenza ifikishe ifike yaliwe mayifika kuye Inkosi ayikisiphe ama motives ahlanzekileyo izathu zokusebenza ezihlanzekileyo inhliziyo yokuseva ngokuhlanzekileyo Inkosi ayikisize Shanda kasayama Inkosi ayikisiphe another heart to serve this generation ukuze singalahlekelwa umqhele wethu oh shanda kamazaya mhlambe ngiyacela nje ukuthandaza nani baza just 1 minute sivule umlomo yethu Nkosi ayikisiphe another heart to serve this generation ukuze singalahlekelwa umqhele wethu oh shanda kamazaya mhlambe ngiyacela nje ukuthandaza nani baza just 1 minute sivule umlomo yethu Nkosi ayikisiphe another heart to serve this generation ukuze singalahlekelwa umqhele wethu
Hila maya ekaseyama. Woo! Hila manda la la ya. Hula manda ya la. Sivuselele Nkosi uJesu. Sivuselele Nkosi uJesu. Sivuselele Nkosi uJesu. Revive us. Revive us. Put a new wine. Refill us. Recharge us. Revive us, oh God. Give us another heart to serve. Hilamandeke shanda mama. Sizeguwe Nkosi. Sizeguwe mnikazi womsebenzi. Uyazazi inhliziyo zethu. Uyazazi ingqondo zethu. Uyakwazi konke ngathi. Namhlanje shintsha inhliziyo zethu. Sifisa ukwakha ngegolide. Sifisa ukwakha ngesiliva. Sifisa ukwakha ngamatshanani. Sakhe izinto ezinzoma. Sakhe izinto ezinzoma. Singalahlekela umqhele wethu. Oh, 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 Father, we surrender. We surrender, Lord, unto you. Oh, Shanda Kamasayalama. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wena wandisikhwepha nakulaba bethileyo. Wena wafaka amandla amasha nakulaba sebengenamandla. Wena uNkulunkulu wezinto ezintsha. Wena uNkulunkulu wamanye amandla. Ukwazi ukusipha amandla. Ngizuvusa Nkosi yamakhosi. Ngizuvusa izisebenzi zakhe emini. Ngizuvusa benhliziyo yakhe emini. Ngizuvusa becebo lakhe emini. La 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 la. Sheneke sayamaya. Ngizuvusa benhliziyo yakho. Uvusa becebo lakho. But I will serve this God with all my heart. I will serve. Oh Shandamaya Lakaseyama. Hilama Kashakamaya. Enekeseya Kashande Kasaya. Sishoshogo David Mini. Dala kimi. Inhliziyo ehlanzekileyo. Dala kimi. La la la. Oh, create in me pure heart, pure heart, pure heart, pure heart. Ilama kashakama. Ngiyezwa baba. Abanye balimele entsimini. Kodwa ulapha amanxeba namhlanje. Ulapha nabathile abalimala entsimini. Balamala base bayekelela umsebenzi wakho. Balimala base bayekelela icebo lakho. Ngizuvusa men and women of your own heart. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. Ngobe yethu intando. Ngobe yethu intando. Ngobe kwethu kwenza. Ngobe kwethu kuhlakanipha. Ngobe kwethu. Makuba wena osebenza ngathi.
Ngaba kuba wena owenzayo wenza ngathi. Makufe thina. Kodwa kuba uwo ophilayo kithi. Oh Shama. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. In the very same note, Basalban, if the Lord is leading you, come, let me pray with you. More special, those who are serving. Those who are serving. In the name of Jesus. If you feel you want to come, because I feel what we need a restoration somehow. We need to asqalanga sinje. Sasinge nje nathi. Lento sayiqala singayenzeli umuntu. Lento sayiqala singenzeli ukungconywa. Lento sayiqala singenzeli inzuzo. Lento sayiqala senzeli umbuso. Lento sayiqala senzeli inhliziyo yakhe. Kodwa Nkosi bunge restore emini. Bunge kusivuselele emini. I feel kunama ministries azafa. Ngoba umuntu ebona sengathi akaveli. Sengathi akanconywana. Sengathi akabongwanga. Kwazokalimala into yenhliziyo kaNkulunkulu. Vuka, child of God, rise, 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 rise. Masuphambili vula umlomo wakho, say something to him. Rise, rise. Say something. Shonokuthile. Say something, say something. Say something, say something. Ula kama oshanda mama. Namhlanje senze process yasezulwini. Siyanqaba ukusebenza into ezosha. Siyanqaba ukusebenza into engeke isurvive. We refuse, we refuse, we refuse. We refuse, we refuse. We refuse, we refuse. We refuse, we refuse. We refuse. My Father, sime phambi kwakho siyanqaba. Noma yini esiyenzele embusweni. Sifisime. Sifisi survive. Ngizwa operation yasezulwini just in a minute. Ngizwa the operation ikhipha le system engcolile ebesingenile kithi. Ikhipha le yanto. Ngizwa buya this thing ebizwa nge-kingdom minded. Kingdom minded people. Kingdom minded. Kingdom minded. Abambuso. Kingdom minded. Kingdom minded. Kingdom minded. Whatever that I will do the best. I will do the best. In my corner, I will do the best. In my corner. Woo! My best. Nkosi yakhipha amatalent. Omunye wanikeza amahlanu. Wasebenza faithfully. Omunye wanikeza amabili. Wasebenza faithfully. Kodwa khona wanikezela i-1. Waligqiba. Ngeyizathu eziningi sokubuka izinto zabanye abantu. Wangathembeka kulokho akunikiwe. Kodwa namhlanje siyathandaza simbulula konke okugqithiwe. Wonke amathalente kade sembelwe phansi. They are coming out. They are coming out. They are coming out. And will serve wholeheartedly. We will serve wholeheartedly. Shande Kazayama. Thank you, Holy Jesus. Oh! Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Let us pray. Let us all pray. Let us lay our hands. Let us all pray. Everybody's praying. Shande Kamasa, new wine, new wine. Let us all pray. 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 Shande Kazema. Let us all pray. Let us all pray. Shande Kazema. Let us all pray. Can we pray? Can we pray? Can we pray? Let us all pray. Let us all pray. Let us all pray. Siyabonga uNkulunkulu wethu kuhle. Siyabonga Nkosi ebiyokuze kwephakade. Siyabonga uNkulunkulu ohlale njalo eza nezinto ezintsha eyisiza ukuphila kwethu. Siza kuwe namhlanje mini Nkosi yenkazimulo. Sibonga uNkulunkulu ukusifundisa ukuthi konke osinike khona okusevicebo lakho ngoba sisazobuzwa ngakho sisazoma phambi kwakho ukuyosubmitha lokho osinike khona. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ukuba konke osiphathise khona sikwenzisise. Siyazi uNkulunkulu wethu ukuthi inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kodwa sinakuvumela uNkulunkulu ukuthi inyama yethu idominate umoya wethu. Siyabonga Nkosi engcwele ukuthi sikhonze sikukhonzisise senze konke uNkulunkulu okulindeleke kithi. Siyathandaza ukuba sibe ne-excellent spirit in everything that we do njengebandla lakho, ukuze masekushaya isikhathi sokuthi sibuyisele kuwe sikubuyisele konke kuphelele. Phefumulo wethu ubuyele kuwe ungcwele ngcwele. Siyathandaza uNkulunkulu ukuthi nemizimba yethu la uNkulunkulu sihlukana inyama nophefumulo. uNkulunkulu ingasiyise ekulahlweni. Siyayithandazela inyama yethu Nkosi engcwele ukuba singadukiswa yiyo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, kungabiyona inyama yethu uNkulunkulu edominate umoya wethu, ukuze mhla wokuphela singaye ekulahlweni. Siyathandaza uNkulunkulu ukuba sikukhonzisise. Sibe ngcwele ekhonzeni wethu konke, siphelelise bungcweleni, ukuze masiyoma phambi kwesihlalo sakho sobukhosi sibe singcwele, siphelelisiwe bungcweleni. Siyabonga uNkulunkulu wethu. We surrender ourselves unto you, O God. Konke lapha esingenhlanga kahle khona njengebandla lakho, sisize Nkosi yeqiniso nasekhathini sokuqina ukuba sihambe singcwele, siphelelisiwe ebungcweleni bakho. Sisize uNkulunkulu wethu ukuba sihambe ngokuthembeka nangokukholeka, khona mhla sihambayo emhlabeni sihambe singcwele ngcwele. Mhla simaya esihlalweni sakho sokwahlulela, kungabikho lutho uNkulunkulu esiyoyisola ngakho. Siyabonga uShaka kaMesaya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Wase wasifundisa kahle, wase wasifundisa kahle. Siyasendlala phambi kwakho, siyacela uNkulunkulu ukuba usimambe, ungasiyekeli, ungasidedeli. uShaka kaMesaya. Siyabonga kakhulu Nkosi engcwele. You
always faithful unto us, oh God. Akaze uNkulunkulu wethu ungalikhuluma izwi lakho, uyalikhuluma ukuba usisize ukuba sihambe singamaphelelisiweyo. Qhubeka njalo Nkosi, ungemi ukulikhuluma izwi lakho, ungathuli, usiyale ngalo, usifundise ngalo, ukuze icebo lakho ngathi lipheleliswe. Nayilowo nalowo uNkulunkulu wethu ongakalungisi, siyathandaza ukuba silungise. My Jesus, isikhathi sisakhona. Singavumeli uNkulunkulu imizimba yethu sisenglahlweni. Umphefumulo wethu, umoya wethu uyakudinga. Help us, oh God, sibe yibandla elifuna wena. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. UNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu wezwi lakhe, uNkulunkulu othembeke njalo, awuwaqamba amanga, awusiyekeli Nkosi ukuba siye ekubhutshisweni. Kungakho nasemini sikunikeza udumo, kungakho nasemini sithi ungcwele, kungakho nasemini sithi uphakeme. There is no other God like you. Ufanele isibongo, ufanele ukudunyiswa, ungongcwele, ungophilileyo. Maluye kuwe udume mini ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga for the alignment uNkulunkulu, siyabonga ukuqondiswa nguwe, siyabonga ukulungisiswa nguwe. Usishayele indlela, usicamele indlela ukuba sihambe la ususilungisele khona. Phakama Nkosi enkazimulo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asimshayeleni izandla uNkulunkulu, wena unguNkulunkulu ongcwele njalo, wena ofanele isibongo njalo, wena ophakeme njalo. Mayinde Nkosi enkazimulo. We give you the honor, Father, in Jesus' name. Amen. Cela sime sonke ngenyawo sikhuleke. Sime nje sonke. Baba wethu othandekayo, uNkulunkulu ophilayo. Ukukhuluma kwakho Nkosi akusoze kwafana nokukhuluma komuntu nje. Okhulume ngakho namhlanje Nkosi siphuma kule ndawo. Sinalento ethi uNkulunkulu wazi wasimangaza. Wazi wakhuluma uNkulunkulu ekujuleni. Wazi wasikhulumela uNkulunkulu ukuthi sesiyidingayo. Wazi wayicacisa indaba ekade siyibuka kodwa singayiboni kahle. Wazi wasifikisa uNkulunkulu wethu ongcwele la ukhona khona wena Nkosi. Inhliziyo yakho ibeke yonke ngathi. Lama judgments asivula ingqondo. Ngoba masiphuma lapha uNkulunkulu wethu ongcwele sithi this is a conference of perfection. This is a conference of perfection. This is a conference of transformation. This is a conference uNkulunkulu wethu ongcwele la sizobuyela khona emuva kuyophela into eyifake bese kubonakala into original. Father, we are going back original. We are going back to perform indlela ngendlela namandla konke la sakhe khona sakha ngendlela wrong. Siyashintsha indlela yokwakha, siyashintsha indlela sakhe ngayo. Sesiyakwakha ngegolide, sesiyakwakha ngesiliva, sesiyakwakha ngento eqinileyo ukuze bakufika umlilo ungakwazi ukuyishisa. uNkulunkulu wethu othandekayo, kwathi makuthestwa kutholakala kwathi kule conference kubuyela kuJanuary, sibuyela emuva siyothestwa izinto, sobuyela siJanuary 2026. Konke kade kuyifake, konke kade kwakho ngotshani, konke kade kwakho ngeyikuni, kodwa sishintshe isakhiwo. Wathana masiri Hoshame kethe sishintshe isakhiwo, sishintshe indlela sakhe ngayo, sishintshe indlela sakhe ngayo. Siyavuma Baba, sakhe ngeyikuni, sakhe ngotshani, kodwa namhlanje siyashintsha, siza negolide, siza nesiliva. Warasatapoko
imandatape bihesata pokoto bihesina mahosta elista yakata imakota pesoto biheta pato andia nizosha emandarakate ishata pokoto umehilisa wanasana maheya uyana sika washita poto bihaya masuya emandana nika imaheya waya shuta elima santa po ekapoto popo ilehesho po imapo ekato ishata po emasi erakapa esata oshiba po ilabahaya uyesata po enamosika yashike zakiwo unasaya anazini ukuthi imizimba yenu ithempeli likaNkulunkulu la umoya ngcwele ehlala khona. Ngakho ngiyancenga nikelani lemizimba yenu ibe mhlatshele emihle ethandekayo kube kukhonza kwenu kokuqonda, ningalingisi lelizwe. Le mzimba yethu bazalwane ishikiwe namhlanje, akodwa lo mzimba namhlanje izokhipha the good. Ngizwa imizimba yethu ikhiphike, ngizwa imizimba yethu ikhiqiza into ezinhle, ngizwa imizimba yethu ikhiqiza izinto ezinhle, ngizwa imizimba yethu ikhiqiza izinto ezinhle. Uma kukhona laba phakathi wethu othi ngempela kuyenzeka, sishaye izandla enkulu sibonge uNkulunkulu ukuthi le mzimba yethu ayisophinde ikhiphe into ebhethayo, ayisophinde ikhiphe akwaninayo, kodwa sikhiphe izinto ezinkulu. Can somebody say amen? Shaye izandla sibonge uNkulunkulu, sishaya udumise, simdumise, siduduma phezulu kuNkulunkulu ophakamayo, simnikeza udumo nemfaneleyo. Bese ngashoni bathandekayo, sithi bayethe Nkosi yamakhosi, sithi siyabonga baba wethu, sithi siyabonga Dwala lethu. Kwenzekile, kwenzekile. Praise the Lord. Bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uyasazi. Short nje uNkulunkulu uyasazi. Wokwazi mayekhuluma uNkulunkulu usuke kwazi. Yabona siqediwe. uNkulunkulu wasibafaka kwiscan wasibuka. Wasebona ukuthi uhlobo labantu liphambi kwamdingana. Shenga siyambonga uNkulunkulu. Ukuvele nje ulalela uNkulunkulu ubuka abantu bakaNkulunkulu bese uNkulunkulu ekhipha isidingo sabo. Mina khonto engiyibambile ethi angisophinde ngikhiphe ubed emzimbeni ongesiwona wami, because twelo akuyona le ithu property le kaNkulunkulu. Angisakhonzele enye into, sengikhonzela ukuthi ngigcine kahle property kaNkulunkulu, because kwi property kaNkulunkulu akwazi ukuhlala into engcolileyo. Sizocleanwa ukuze masiphuma lapha sokhombisa izwe ukuthi uyakwazi umzimba ogcwele ukona kodwa ungabi nakho ukona, ngoba iunderstanding ingqondo ethi iqaqiwe ukuthi akuwona wowethu lo mzimba. Usho njalo uPaul athi anazi leli idokodo lethi lithi noma neliyokubhidli kodwa kunesakhiwo lapha sibanjiswe uNkulunkulu lo mzimba esuphetheyo. Bengifuna ukuthi ungabusaphinde udlale ngalo mzimba, ungaphinda uganga ngalo mzimba, ungaphinda ufaka lo mzimba entweni ezingekho right. Sizonquma namhlanje awusaye esonweni, lo awusaye esonweni, lo awusaye kubabhulayo, lo awusaye ezangomeni, lo awusaye kubathakathi, lo awusaye enyangeni. Siyanquma kule conference, le mzimba le ayisayi la kade iyakhona. Abantu abakhona nabangizwayo awusayi lo. Vele unqabe nawe, nqaba lo uthi lo wami awusayi ngisho ekuguleni, awusayi ngisho ekufeni, awusayi ndawo, awusayi ngisho ekuthakathweni. Lo wami awusayi ndawo, la khandwe ngawo, la sikhandwe ngawo. Umzimba kaNkulunkulu lo awukwazi ukuthakatheka, awukwazi ukuhlaselwa izifo, awukwazi ukungena amadimoni. La awusayi ndawo.